Lambile-ke mina manje. Eyi, awusasho mina. Sisami sakhala kukhala amanzi. Yes nini. Ibhizi napepenyeka la kumnandi. Eh futhi sekuphendula umbuzo wabafo wena tini ngawo wena. Eh phendula wena sikhwama uthuleleni man. Awumuzwa ubafo uyakhuluma. Thoba cela sihambe manje mina sengiyasaba. Eh futhi seka akekho ohambayo la. Zoke phansi. Zoke phansi. Hayi bo Majidi. Usisi wami uNonhle lona. Akuyona intombi yami engifisa nikwazi lokho. Mawuthi usisi wakho ke siyakudlela ke yena. Inyawo agcwala udaka manje. Hayi bo. Majidi, anikwazi ukukwenza phela lokho. Ekusehamba lawo nini ongayizwa. Tsak. Ya, ithori yethu le bafana. Akunawana uthasha amabululu and catch away with it. Origin Majidi. Origin Majidi. Origin Majidi. Origin Majidi. Origin Majidi. Nkulunkulu izinto zonke, Nkulunkulu wabakhona emandulo umhlaba ungakabikho namanje baba usasekhona. Nkulunkulu ngiyakhuleka Nkosi yami siwumndeni wami namhlanje Nkosi yami. Sikhulekela umntanami uThokozani Mesiya olungileyo baba. Baba uThokozani uyamazi uNkulunkulu wami baba indlela zonke baba kazihambayo. Thokozani Nkosi baba usengene baba ezilingweni Nkosi yami baba. Mntanami usephatha ikhali Jehova kepha ngicela wena baba ubonakale uzomvikela Mesiya olungileyo Nkosi yami. Cela Nkosi baba la kahamba khona uNkulunkulu wami babe entweni ezingalungile wena Nkosi ngicela uzibonakale umvikele. Baba ngiyathandaza Nkosi yami nomndeni wami bankosi sicela Nkosi umvikele la kahamba khona. Lokuthi la kahamba khona endleleni zobumnyama na Jehova umvikele ngey'mini zonke. Kuze phakade naphakade. Amen. Hey mntanami, kuzolunga yezwa yini? Konke wase sikubeka uNkulunkulu kuzolunga. Eyi, khona kunjalo mama. Kodwa kube ngathi iyakukhathaza kakhulu indaba kaThokozani yokuphila le mpilo yakhe la iphila yokuphara. Hey mntanami, iyangikhathaza, angilali ngisho ebusuku. Angicabanga indaba yomntanami. Angilali mntanami, uThokozani umoya wami uyawuhlukumeza. Hey mama, kodwa that is not good for your health. Uyazazi ukuthi umuntu kadokotela wena. Ungakhathazeki kakhulu. UThokozani uzobuyisa umqondo abo azabona ukuthi uyahlukumeza thina abantu abamthandayo ngale mpilo yakhe la aseyiphila yokuphara. Uzolunga mntanami yezwa. Uzolunga, uThokozani mntanami. Sonke lesikimini samabululu sizoba nazo ibhamu. Ngisho kanjena. Sengicabanga ukuthi isikhathi sokuthi sichithekeni ke manje. Ibhari nebhari mayiye ehontshini yayo. Or kanjani? Ya ya kona hey xesha limkile manje gents hey. Uyobona emorweni gents. La kube kusasa kube kusasa TK phosa yami. TK nja yami. Hey bona abafana sibophele ngabo njengamanje. Hayi discipline isezingeni eliphezulu kakhulu manje yabo. Ya, ngiyayibona. Kodwa uyabona mfowethu kulesi scheme. Samele si-ede noma 2 to 7 yababululu yabo. Phela ngifuna ukuthi siqine lesi scheme esibumbayo. No one will touch amabululu and get away with it. Sure sure sure. Njayambuka yabo lezi zinga lezi abafana sibaphethe njengamanje. Okay bazodinga ukuthi njani sithayisele noma intathawana nje ibhamu yabo. Khani sobona ukuthi simisa kanjani nakwezinye izinto yabo. Khani soyivikela nabo nasekuhambeni kwesikhathi yabo. Ngiyakuthola. Yabona ngiyakuthola ke njami. Lalela ke lana. Yazini ke manje asivele sichitheke manje. Sizobona kusasa. Njayami. La uyazi njayami. Bamba na ufazi. Danko. Hey mngani. Hayi mfethu, wangenza yezani ngenzakalisa mfazi. Hayi shem. Njengoba bengisasho-ke mina ukuthi nje yazi nje ngibhoreke nje yazi. Bora yini? Oh, oh squeeze. Hayi bo, oh, sukhohliweni kodwa ngisosqueeze. Ehena-ke, yiyo into engifuna ukuthi kahle kahle yini yakhipha kubhuti wami uThokozani wakwethu. Hayi bo, oh, ngiyambona nje noThokozani useyiphara mina ngithanda nomuntu ohamba evimba abantu ebakhomba ngemmese. Kodwa oh uyakhumbula ngaleza khathi leza leza nje leza zenu ukuthi nani ngeve nithandana yazi e-right esa-right kanjani. Hayi bo, oh, Uyasho ngekhathi zakhe zakudala. Hayi manje ubani ongavuma ukuthandana nomfana oyiphara? Uthi nje umfana oyiphara i-red flag leyo mina sengimuve on. He, isimanga. Bengeke ngibabathi nje usesingile. Ususekubhuti wami wakomunye umfana. Ngani? Mhm, asingene esitolo. Ke sithenge ukudla. Ngifuna unginabele kahle, athi ungixoxele. Ukunabe nje, unginabele oh. Ngizokunabela mngani. Unabe sho. Ah, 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 ah. Oledi, khamba kanjani? Hawu sawubona Jozane mntanami kunjani kodwa? Hawu ngiyaphila ma-oledi man. Eyi ma-oledi yazi ngisafuna ngisaphuthuma lesigila kanjani? Hawu ungakahambi nje Thokozani mntanami ngifuna ukukhuluma nawe. Wethokozani mntanami. Ngisacela ke uyiyeke le mpilo oyiphilayo. Ngoba izokufaka eweni mntanami ngeke iphethe kahle. Ma-oledi usho yiphi manje impilo? Thokozani. Ngiyezwa kuthiwa niphathe ikhala emphakathini. Nisabisa umphakathi. Iyeke le mpilo Thokozani. Hey, bangihlanyela labo ma-oledi. Abanaki indaba zabo mani bekhohlwe yimi. Hawu. Nizoboshwa Thokozani. Thokozani nizoboshwa. Nizofana ilanda mntanami. Ma-oledi, yabona uma uzongitshela ngokufa, anginandaba nakho futhi angikwesabi. Vele nobaba afe umfundisi. Babefuna umphuci uma bemnikele ebandla lakhe. Manje-ke ma-oledi ngeke ngize ngiyiyeke leyo nto leyo. Mntanami Thokozani. Ngicela ukuthi uyidlulise le nto mntanami. Ungayivumeli le nto ilawule inhliziyo yakho mfana wami. Oh Oledi, ucaza ukuthi bavumela bonke labantu aba babulala ubaba ukuthi bayachanazi la ngaphandle. Ema Oledi lalela la. Ngeke ngize ngiyeke lento mina ngithini? Ngibathole bonke abantu ababulala ubaba. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi, suka. Thokozani, ngisakhuluma nawe nje. Yini ndaba uphume ngisakhuluma nawe? Ngiyake sanda sisami usumuhle manje thatha ubaka sizohamba. Ngiyabonga sisi wami ukuthi unginakekele. Ulifakile imali ebhakane? Balithathile uMonica esikolweni. Nkosi ngafuthi Asanda kanti wena amapeni wenzani? Namhlanje analipeni kanti uyawadla yini? Hawu, Thembi. Kanti nisekhona bosisi wami, yazi ngitshethi kudala phela nihambile nami ngihuqa ubuthongo lapha ngiselethi ngiyadelisa cabangani. Hayi sisekhona noma isikhathi sesishayile kodwa sesizophuma. Awu. Ngicasula lona nje ulahla amapeni. Awu, hayi kahle, cool down nawe. Hawu, usemncane uAsanda. Kusafuneka ajwayele ukuyiphatha ipeni, kuningi akusafuneka akujwayele. Buka-ke Thembi. Thathani le mali le. La uthatha u-5 rand niwuhlukanise nobabili nikhere bese lo 5 rand osalayo uthengela u-Asanda ipeni le. Angithi niyezwa? Hayi angibaleke Thembi. Sengilethi kakhulu. Ngiyanithanda niyezwa? Siyakuthanda nathi bhuti usebenze kahle. Hawu ngiyabonga bosisi bami nani nifunde kahle-ke lapha esikoleni niyezwa? Senze kahle. Ya ngiyabonga sisi wami. Wena-ke 5 rand wakuzokuthenga ipeni ngiyozukukhera ngoba ngilahla amapeni. Hey Thobeka mntanami. Hey labo Facebook benu. Wema, ngeke uze ukholwe kutshela. Ngiqeda kufunda ngomfundisi obulawele esontweni lakhe ebulawela imali yomnikelo webandla cabanga. Mntanami yeke leyo. Hey yazi leyo nkosi yami ivusa imshumshu kimi. Nobaba wenu washona kanjalo. Eyi wema, ungayisho le. Yazi lento ngathi yenzeke kumina izolo. Eh asiyeke mntanami le ndaba yazi angifundisi simoshele usuku. Eyi, qinisile ma. Uthokozani uphi? Namanje uthi usho ukuthi akabuyi. Ingane zonke mos zibuyile manje. Esikoleni. Hawu suka wena wahlala khona indaba kaThokozani mntanami sewamacanca nje uphethe la ekhaya. Hawu bakithi, usho ukuthi ngabe usaqhubeka yini nalezi zinto zakhe lezi nje ey'bhedayo zokuphatha ibhamu esikoleni? Hey, mntanami Thobeka, kwale noma ekuseni ngimkhuza. Yazi indlela akangiphendule ngayo, wangitshela ukuthi akasoze yena ayiyeka le nto until azathola ababulala ababulala uyise. Eyi wema, mina ngibona ukuthi kumele umtholele usizo mfethu. UThokozani yazi emqondweni u-traumatized mfethu, uyaludinga nje ngempela usizo. Ya, iselihle lo mntanami. Uyazi ngicabanga ukuthi kusasa ekuseni ngisazoya ngivukele lapha kumfundisi Sokhulu. Ngiyombikela lolu daba lolu, mhlawumbe ngizobuya nalo usizo kumfundisi Sokhulu. Umbono omuhle lowo yazi. Ufethu uzofela emanyaleni uma eqhubeka nalezi zinto zakhe lezi ey'bhedayo kanje. Ngiyakutshela. Hayi mina ubanginyanyisa labafana laba bembazo. Usho laba abahlukumeza laba abala? Hayi cha, bayangicasula kanti nje laba abala bayazivikela, abasemazi ndawo. Laba nje ngathi bafika ngodlame. Udlame nje kuphela, bahlukumeza abantu emphakathini. Yazi oh talent mngani, mina angisazi, angisazi, angisazi. Nginyanyisa ayibo. Chomi. Ngiyaphila. Hayibo. Uthokozani? Uthokozani le ex yami? Hayibo, leyo bothobeka. Hawe ma, kodwa labafana bembazo. Hawe ma, ngiyabonga ukuthi ungitshele. Hawe ma. Okay, oh. Kwenzakalani? Oh, kuthuma. Ngani? Talente, khuluma. Thobeka uThokozani. Wenzeni bhuti wami? Bathi useshonile labafana bembazo. Hayi ma, oh. Phephisa, oh. Asikisi. Phephisa, phephisa. Oh, la. Ayabona-ke Gwajo mfethu, lo muntu lona mfethu ushuka kancane lo kanti yini Yazi. Urongo lo. And lo Hayibo, yini? Kwenze njani? Bafethu. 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 Ne, yini kwenze njani? Hey, hawu. Ibona kodwa mfana letheke naye awukahle wena uyeka ingane. Eyi, Khuluma manje. Ngakhuza nje ngokuthi ufike lapha phambi kwamajita phambi kwethu kanje, wangicela eceleni. Ngakhuza nje. Hey, awuyeka ingane wena. Ibuka mfethu insemfu kanjani? Bafethu angizele lokho mani. Yini kwenze njani? Bambulele. Khuluma. Bambulele. Ubani? Ubani? Thokozani? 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 Namanga. Hayi, Awunamanga. Awunamanga. Wena ntombazane, azokhuluma amasimba wena uthi ke usaphila wena. Igenge yobhushi guys. Igenge yobhushi. Imbulala uThokozani. Angeke mfethu akwazi mfethu angeke. Uthi ukusile mfethu angeke mfethu. TK, TK. Ngizoba yini? Bangikhuza umama ubhuti wami uThokozani. Uthokozani ungenzani? Ungenzani no? Akwazi, akwazi, akwazi. Mfethu akafaki uThokozani, akukwazi. Ayangeke mfethu akukwazi uThokozani. Mfethu uThokozani ubethembisene isibhamu majita. Ngiyanizwa-ke madoda. Yazi-ke mina ngisaxawa yile nto enishoyo nje ukuthi hawu anikhiphi lutho nje ninemakha ngale mali eniyihola lana. Ngikutshela wena mfowami ukuthi mina ngimane ngithenga ugesi, ngithi uma ngiqeda kuthenga ugesi ngiqede nemama lami. Anginasikhathi mina. Yabona mina Simphiwe eyami ibra yami ngishaye etshwaleni yonke ungasali nesenti. Angikhalelwa ingane mina mfethu. Ayi futhi wena Zweli wena uyabheda ngempela wena. Sengiyambona noLiseti mayethi uyawuthenga nogesi ubheda impela wena. Hayi boy majita. Yazi mina ngingantshela bafowethu into eyisimanga. Yabo mina majita le mali engiyithola la. Yeah. Yonke majita ngiyayithatha bhekelela ngayo sisibamba futhi ukuthi babe ne future grand majita. Eish mfowethu. Simphiwe mfethu kambe sekwaba uwe ubaba lapha asithole mfowethu. Ey ya bafowethu hey. Ujobe mfowethu. Hawu ndoda mfethu indoda yenza njalo ndoda ngesilungu bathi family come first mfowami. Ngiyasithanda ispirit sakho. Hayi kodwa ngempela madoda hayi phela hayi phela ukuthi sengiyanixeka nami ngalokhuzane ngale nto lena eniyenzayo ngemali. Kuwukuthi bafowethu nani niyabona ukuthi isimo eniqondane naso ngaleso sikhathi awu wanginigxeki madoda awukhululekani. Ungakhali mfethu nawe uyabona osisi bakho mase bepopile bazokubheka bazokubheka mfethu. Hawu indoda yenza njalo. Right kwacho. Thatha la. Ey uphetheni la kulo park. Thatha wena ungabuza awu. Ha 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 ha. Fana futhi. Uyabo? Ha. Hey hey hey. Qina la. Hey hey hey. Ha ha. Ngifuna niqine bafana bami. Yimi usikhulu manje. Hayi Yimi wena uphethe usikhulwane, manje. usikhulwane. Yimi uphethe manje. Hayi usikhulu bekuthi K hayi wena. Phela bengiyise bengisekela lakhe phela mina. Mfana futhi ngisacela ukuphatha inshizo kwalamhlanje. Hayi hey hey insizwa ujwayele phi insizwa wena? Kade ungayiphathi insizwa kusekhona TK usufuna insizwa wena manje. Ekuseni mfana futhi TK kuba de khona nje uzonginikeza inshiza. Hayi thatha la. We kodwa ngathi ngihlala ngegeja kuziliwe la. Hayi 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 hayi. Alright ke manje ngifuna niqaphe sezwana. Shosho. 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 Yizo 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 yizo. Asambeni esikoleni bafana bami. Uthi ngishurele jari lele le shure. Uze ngizosho Thembi. Thembi. Hayibo mana bo. Hawu. Ampende langibuzazi. Hawu. Kunini kumeneza ngithi ngifuna ukuthi sihambisane. Awunxese mfethu dog ningi sekhanda njengamanje. Hey, cabanga phela Thembi. Akusaphephile ukuthi intombazane ihambe yodwa la ematiwane anxele izikimi lezi esangweni lezi. Mfethu, mawuzokhuluma ngalabo bafana bengicobeke nje abafana abaphatha ibhabe abancane nje. Awucabangeke ngoba nje sebexabene nalabafana abaphatha obush, sebephatha lonke uhlobo lesikhali lolu. Yazi nje ma eh mina mangathiwa ngiphilela le lifestyle ephilwa osomizi nje. Ngahamba ngisho nala emakhaya nje. Hayibo oh unempilo yakho ungafuni ukuphila impilo zabanye abantu. Ngiyanizwa mina bafethu. Mina nje iyodwa into engicanga le ndawo. Ukuthi they doesn't understand and accept LGBTQI family. Banithathisa okwezinja nje. And abafana balaba basha ngathi abasifuni emini kanti ebusuku basifuna left right and center. Hayibo yanda dala. Yazi uqinisile awuthatheki la serious kodwa into okumele uyenze you just have to accept yourself oh. Second date lapho friend. Ya, uqinisile mina enhle oh. Into ekumele nje ukuthi niyenze ukuthi nizamukele and don't give a damn about what people says about you. Ah phela mfethu ungixoshile phela umisi mngadi mfethu engibona ngithwele isigqoko sami ehlasini. Ungade yamazi, ugogo wakho yamazi nawe njalo nje. Mfethu isigqoko sami angazi labo thisha mfethu yini besizonda kangaka. Kunesigqoko sesikole nje uyazi lokho. Cha phela isigqoko sami asinankinga nje. Hayibo. Masandi mfethu. Hola. Buka naba lafana, yazi labafana banginyenyisa kabi laba. Oh, sure boys to girls bokudlala laba. Ngisho bona kanye buka nje. Ayachanasa buka buka. Bayajwayela laba. Hayi laba bajwayelana kabi kabi. Hayi nja yami. Sibalana. Asigcwele ngabo. Asa. Sibalana. Yeni nasıl yathema nini la? Hayi ma lithini leli qonde leli. Hayi. Lalela la wena ungasibizi kanjalo thina. Yini labo boys to girls ngazosijwayela kabi. So ngibe ngigcwala kanje manje nginikwazi mina khona manje kufika lokho. Have you cute ke bo mos ucasukile baby boy. Eh yona boy, gwaza lezinja le. Ayisigcwele ngabo. Ihambele esitradini ayibingelele kahle ivume ingane encome yazayindle masibuze ithwalile inamba uzothwala ihawu lokuvika hayi yangane ngiyayazi iqola isaha imali yabhiya. Awusho-ke mngani Thobeka, ukhopha kanjani nje ngoba sekwashona uThokozani? Yo, uyithalente mngani, ungayiphathi leyo, ungayiphathi. Yazi akwamukeleki ukuthi umfowethu akasekho ngempela. Yabo ngisho umali ekhaya uyazama uyazama ukuthi sengingedwa manje ngisele. Kodwa yabo ukuthi mfethu yo kunzima, bengimazi ubehlupha, ubewuhlupho shame kakhulu. Kodwa yabo manje uyakhumbuleka oh. Nami oh angifuni ukungasho, nami ngaphatheka kabi ekushoneni kwakhe. Kuyasho phela ukuthi ngangisamthanda la lisekhona lolo thando. Uyakhumbuleka shame, angifuni ukungasho. Isigaxa wena futhi. Ene oh. Talente mngani. Wena bade umgxeka nje nje izolo lokhu umfowethu ukuthi uyiphara khomba abantu phatha imbese. Ubusamthanda kanti? Oh belisekhona lelo thando. Akukho lula phela ukuthi uvele uphuma kanjalo kumuntu. Cha bengingekho lula ngisamthanda ngempela ngifuna ukungasho oh. Ya boy, ngoba kutshela, yabona indaba yesikole angisasifuni isidaba. Mina sengiyafunda nje ngoba ilona ke ithayime elingixinxayo. Hayi mina kube kangami ngabe isikole ngiyasiyeka. Isikole nje into engingasayifuni akuzona into zami lento. Hayi phela vele mfowethu isikole akusumngane wengane, kusumngane Hayi wengane. impela hayi qinisile. Yebo buka lo mxhaka lo. Yekse hey, wozana. Bafowethu, ngiyaphuthuma njengamanje imama lingilindile lapha. Sefusek wena uzwa nithi position ngawo. Awuzwa position ngawo. Phuthuma baba, phuthuma, phuthuma, phuthuma khona manje, phuthuma. Shobo lo. Bolova, bolova silova nawe thina. Futhi isigqoko ngiyasinqwaha lesi. Awufowethu, ungayenza kanjani lento? Akusona esami isigqoko. Ngithe ngiyasinqwaha. Kube njani pho? Kube njani pho? Kube njani? Awubona isigqoko sisakudla nje manje, sekudla isigqoko nje manje. Angile bafowethu. Azi nomnconezi njani? Khosi isicathulo khona manje, khosi isicathulo lesi. Guqa. Isicathulo Manje guqa, Khosi isicathulo manje. Man. Guqa. Yebo usikwenza kancane, usukunokoza wena. Sek. Khotha lapho. Kunento engiyicabangayo. Baba lamajitha lokugwajona bongo. Oh, ishwe. Hayibo. Baba labafana konje. Ungathola laba laba khona bachuma ngesibhamu. Ya, Yo. ya, ya. Ish, bosifaka enkulumeni. Oh shit, yazini angihambe ngiyobafuna. Suka wena la. Phuthuma. Dodi. Sekusuka wena la. Sekusuka. Uqala isigqoko sakho sekudlama manje. Sekuhamba la rubbish. Sis. Ayahlupha nawe ndoda. Hey, awu, emabonga mfethu. Awukhiphe phela leya mpahla ngithi uyikhangula phela mfethu. Impahla yiphi manje? Inhlali ibathatha usazi nozenza isilima manje. Hayi, msukubheda wena. Awuzange usho singasebenzisi lezo Mfethu, akukho muntu lana mfethu ngifuna ukuyibona kuphela akekho ozosibona letha lana. Angihambisani nalokho. Hawu kahle mabonga mfethu. Nebandla wena. Uyahlupha wena. Mi, buka usheshe ndoda manje. Ya, nazo. Sheshe sibuke. Hey. Ekusekwatsho, asibuye phela manje isibhamu. Eh kahle mabonga ujahini man. Hawu. Ngithi yabona ngihlupha lana kwenzela umuntu ufefe. Yazi mabonga mfethu. Enami ngiyafisa ukuba naso isibhamu ngelinye ilanga yazi. Wena ufisa yini? Ey, ey nami ngiyafisa phela. Phela la endaweni bonke abantu beyusingisapho. Kodwa ngathi ngisikhulu. Yazi. Bakwasho ukuthi khe ngelinye ilanga. Kusonke esikimini samabululu soba nazo izibhamu. Welele kathi inganekwane. Sini, yo ngiyakhulu, ushintshelani isibhamu? He, ngithi ushintshelani isibhamu? Letha la. Kahle ndoda. Hawu. Hey, angithi ayibona inkinga usudelele manje khotsho. Sengomele isibhamu isiqhumise phezulu, ngeke kubonayo kuye sashintshwa. Hayi usishayeke phela nawe. Hawu. Kaze ngeke nisubanga umsindo. Hey. Eh kwenzakalani la? Hawu, mfana futhi. Eh mfana futhi amasimba. Ngithe ubani othe khiphani isibhamu lesi? Letha la. Hawu, mfana futhi. Nangu uthe ufuna ukusibona isibhamu. Ubani othe khiphani isibhamu lesi? Nangu uthe ufuna ukusibona. Kahle wena uzongibhedela wena uthe ufuna ungikhombisa nje. Hawu. Yazi niyabona kodwa ukuthi nina nobabili nizilimi. Ngiyakubona lokho. Ngiyawuzwa. Sakubona lokho. Hayi take man. Nina manje lesibhamu sesizophathwa yimi kusukela namhlanje. Xishani la bafana bami. Xishani la. Hayibo. Njabulo qinisa ukugijima mama wenze njani? Njabulo. Kahle kahle. Yazi sengibhekene nenganankana yenkinga kanjani. Kwenze njani sithanda sami? Just cool down and keep busy. Bengisendleleni eza la. Ngihlangana nabo nalo sikhotheni bale ndaweni. Sebengigijimise bangigijimisa ngoba indawo yonke la. Njengoba kufika la wena manje. Usho labafana abayibiza ngamabululu Yeah. abangcolayo. Yeah, wena impela simo sami. Bazoba inkathazo nampa abafana. Phephisa dala bakulimazanga kodwa. Wazama ngilimaza simo sami. Kodwa kubalekile ukuthi ngikhona la nje manje. And kuzomela sisheshe sisuke la. Ukuze bangafiki la sifike sijike sibe nenkinga. Mase kusawena dami mina ngiyovikela ubani ngiyoba yini? Umfana nje oyigwala nje akubukeki i-red flag. Yabona-ke manje. Sokhuluma lokuphukuphuka ngihlale ngikukhuza ngapho. Musuke isilima kanje. Awuthi mangikutshela into uyilalele. Sisala kanjalo futhi. Awu baby ngiyadlala. Baby. Sunayiphi futhi inkinga Mpendulo? Hayibo. Yazi phela nawe Thembi. Yabo lo thisha lomusha lofikile, thisha uzwane. Hayi cha. Kukhona ukuthi angimuzwa nje kungenela ngapha kuphume ngapha. Ngazi lutho nje. Lalela-ke bhuti, awukho-ke nje kodwa lapho. Awona mina la thisha angimuzwa nhlobo, uma ekhuluma ngena ngapha kuphuma ngapha. Nakhona mfethu kunzima, sisake i-climate and weather. So thina sifike kujima nje kunjani? Hayi mina angiboni nje kuleli klasi siphasa. Kulonyaka nje leli klasi lethu lizofeyila and i-pass rate yethu izokwehla ngiyakutshela. Ngoba sekuhluleka nani nje iqenqe. Ena-ke Mpendulo uzodlala ngamaso iqenqe, ubongiwe. Mina ngiyeza. Hayibo, hayibo. Phela ungakhohlwa wena ukuthi uphuma ku top 10. Hayibo, Mpendulo. Kumele nanti ingane esekhaya encane asande. Cela sami. Hayibo kahle Thembi, mama. Mina ngizokuphelezela sambe solando asanda. Ungajaha ngithi mina okubambezelile. Cela sambe kodwa sithi ukuphakamisa inyawo. Asambe-ke mfethu. Ngiyacabanga nje sofuna nokukhala mfethu. Hayi. Hayi kodwa yikho mina ngingena. Kodwa ngeke ngikwazi ukusala ngedwa amaviki uma ngisalinde usisi wami. Hayi mina ngiyahamba ngisogeza izitsha. Ey mfethu. Ngiyabazonda labafana beza lapha. Baba. Nabo lapha enzansi. Ey, dlula ngisho nokuzenzisa mfethu. Kanti lapha. Yazi nami mfethu indlela engibanyanya ngayo. Ngiyanyanya la madoda lawa. Yabona mfethu. Nange la mjide lapha. Oza nethekeni yakhe. Ngibona mjide. Bazomunca la thekeni. Ageji, ageji. Lo mfethu nje kuyohlwa ntambama engasenantombi impela ngiyayibona nami lento oyishoyo. Nami bangenza into ethi ayifani naleyo. Mina-ke bangikhothise isicathulo baphinde bangihlwitha isigqoko sami base ngisasithola. Emva kwalokho baqeda bangigijimisa ngombese futhi. Yabona abafana mfethu. Mina mfethu bangimunca mfethu unonhle mfethu ngenkani ngihamba nayo mfethu. Ngoba manje sebedinga ukuthathelwa iy'nyathelo-ke manje sebone kakhulu. Yabona mina mfethu. Bangahle ngithola nje inshiza mfethu. Ngabadubula one by one. Ngize ngibaqede nginya mfethu. Yabona labafana ngiyabahalela mfethu. Nami ngingathola ithuba. Ngawabamba kanje. Ngibapitshize kanje. Mfethu. Ngibeke phansi. Bahlike izimbuzi. Eyi. Asanda. Asanda. Ngiyaxolisa ngibambezelekile esikoleni bungasaphi? Bengisaphi. Ngiyaxolisa. Phephisa. Athi kuphathele nebhaka. Sambeni. Hey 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 hey. Hey uyabheda wena Zweli wena Ubheda kabi, lo nako usekhothe neplastic. Ubheda kabi. Hey, yakusemadoda hayi. Hey lo mjita lo. Hey kwa madoda eh ngicabanga ukuthi ngingene majita mina manje la. Hawu ndoda mfethu awusasibeki ndoda na halfway ndoda uzothatha leya yakamdluli ndoda mfethu sibeke ndoda yini manje ujaheni. Hey majita yazi namhla bafowethu angizizwa kahle yabo. Yabo igazi bafowethu liphansi. Angazi noma khona ey, liphansi nje. Hayi no, hayi mfethu, hayi ungahamba mfethu nasoqhubeka. Hayi ungastress, right. Ya manje. Oh, listen. Wena la wena wena ndoda wena listen. Buka buka. Ungayikhohlwa leya nto. Ngizwe kahle ngelantshi Ah, eh awuthathe phela phela no. Ah, okay manje. Hayi bo we madoda. Angise angisiphethe isikhwama ngisikhohle emsebenzini. Athi ngihambe sengijoba ngigijima sengikhohlwe Jika, jika, jika. Yazi majita ngigijima ngizobona lo muntu ngizobona. Eh Sengibonga nje wena classmate mfana. Yazi ungisizile mfana. Kanti-ke nje hhayi khululeka ngalokho wena Thembi. Hayi wena Mpendulo you're a total lifesaver mfana, ngincedile mfana. Hawu, eish. Nabo-ke futhi labafana bangamaphara abanesidina. Abazothina sebefutha ifuba ngathi amajuba. Hhayi kanti-ke khululeka Thembi. Yabona lapho angeke benze lutho nje sitalo. Ekse, yeyi lapha, yeyi lapha. Ekse Mpendulo, abize leyo shisana hamba nalo lapha. Ubani shisane wena? Azongijwayela kabi, ngijwayela abafana abangcolayo mina. Hayi, akobe usuzweleke ndoda. Ayakujwayela le ngane boy, ithi awugezi. Ha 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 ha. Ayakukhanyisa ntwana, uyayiyeka pho. Ekusabolo, mina ngiyayibona le ngane. Iphashiswa ile nje ihamba nayo. Yazini babonga mfethu, hamba idonse ngenkani le ngane. Iphashiswa uyilo umjita le. Sis man. Hayi Mpendulo nabasebenza ngakithi. Hayi, buyani ngapha. Lezi nje azingazi kahle. Ngizobakhombisa abantu kahle namhlanje. Yena yena angifuni ukukhuluma nawe ngeke ngeke ngifuna ukukhuluma nawe ngeke ngeke ngeke. Ungixazisa manje mfana. Yena ngeke. Ekusawona ufuna ukukhuluma nawe mfana. Wena uyakho ingane wena. Ekusawona mkha, uphusha ba kanje wena. Uphusha wena. Suka nje amafika kuwo. Mangasusa wena. Ngingahaza nomfana, ngingahaza nomfana. Ho, yena mfana, ushaba kanje wena. Mshaya wena ufuna ukuphinda. Umshango bamhlephula. Ushaba kanje wena mfana. Uphinda futhi. Malo uyenzani inkabi yami mfana lo? Hawu uyahlanya. Uyoshaya. Yena ntwana wenza ntwana yami wena, eh? Wena ufaka Wenza ntwana yami, eh? Wenza ntwana yami, eh? Usamani lo mfana wena? Eh? Usamani wena? Usamani wena? Usamani wena? Usamani wena? Usamani wena? Yewena mfana, yewena mfana, usamani wena. Usamani wena. Mpendulo sebekhipha nesibhamu. Hey, ithwayise lento le. Mpendulo phuma le nto bandla ngiyakucela uzolimala. Mina ngifuna ukubafundisa isifundo labafana abangazi kahle. Mpendulo. Yakusona ukhojola khula ekhanda wena. Kahle ubusazi ubuchopho lomuntu lo. Usha ngempango nembuka lo muntu. Mpendulo. Mana bongani, mana bongani, mana bongani. Shit, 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 shit. Hayibo, hayibo. Edubule ngempela ithekeni. And uyidubulekile ngempela mfowethu. Hayibo, Classmate wami loya, uThembi Sithole, cabanga. Hayibo guys kwenzakalani mina nje sengizwa kuqhuma isibhamu. Hayibo mfethu. Sebembuyela uThembi Sithole. Buya kanjani? Emathiwa ngibona labafana ilaba hamba no TK. Ngibona kanye, ngibona kanye laba. Hayibo. Awuthi ngiphuthume, awuthi ngiphuthume ngiyazisa iboss yabo. Mfethu. Yendoda, ya inombolo kwayifaka mani ngike ngathi ukuyikhuphula ngayo ngiyayithola mani ngike ngathi ukuyihlalela ngiyayibona. Hayi no no, mfethu hayi. Leyo ivale. Yeah. Asihlukane mfethu. Yeah. Ngisajahe emzini. Hawu. Hawu, umalume, cela nimshiye malume Simphiwe. Malume Simphiwe usale emsebenzini ukhotha isikhwama kwenzakalani? Yabo ma sisokwenzeka inkinga ngazi lana. Ingane yakubona uThembi bayidubula bomalume. Bayidubula? Yeah, malume. Oba. Kubo Simphiwe. Yeah, malume. Udutshulwa uba? Kodwa mina mazanini hambana nobonela mina ngikhuluma nomsimpiwe. Cina mina obonela. Hawu hawu umshana. Hawu hawu hawu. Ulo ubani umntwana lomncane? Hawu. Bamshaya kuphi le ntwana mhlawumbe ibhemile le ntwana le. Hawu Hayi kodwa ngeke sihlale singayikholi intwana encane intwana. Asabe bese siyobona intwana. Asiqale khona mzala, siqale khona siphume ngapha mzala. Kanti uthi asihamba sihamba. Thembi, Thembi vuka Thembi. Thembi vuka Thembi, Thembi. Vuka Thembi. Thembi vuka Thembi. Oh kodwa Jesu. Hayibo, kwenzakaleni? Hayibo, hayibo. Ututshule ubani? Thembi ngiyacela Thembi ungangishiyi. Yabo. He? Into anini le? Ba Bambulele mfowethu. Okay, okay ngiyabonga. Yabona labafana laba okuyibona babulala ingane yasekhaya. Okuyibona babulala ingane kababa. Bazochama baphuze namhlanje bajwayele ukubenza kubalungele. Thembi, Hayi, ngcono uvele ubulale. Ubulale umnyama. Thembi, Thembi, ngidinga usizo lwakho mfethu, ku-fast mfethu, ngidinga usizo lwakho. Ngikusiza ngani kodwa unkabi yami ufunani? Sekwenzeka amasimba laphana. Labafana laba amabululu mfethu sebevele badubula ingane yasekhaya mfethu yavele yabhoja mfethu. Ini? Intwani lo khuluma ngayo? Sekulethi mfethu ukuchaza, kulethi ukuchaza mfethu, ngidinga ungisize ngento eyodwa mfethu, ngiboleke intshiza mfethu. Ah, ndoda hayi. Angikwazi mfethu ngakunika intshiza, mfethu ufuna ungifake emabhostini manje. Awu relax mfethu, relax mfethu. Laphana mfethu ngiyoya just for intshiza mfethu for ukuvikela mfethu kuphela mfethu. Sekuwuwe mfethu ithemba lami lokugcina Thera, ngiyacela mfethu, ngiyacela mfethu. Ah ndoda, angicela Thera. Ndoda, ah ngcono ngizokunika ilahle ndoda, ngeke nginike isibhamu phela esongifaka enkingeni nami. Ngcono ngibambise ilahle ndoda, yabo. Ungangifaki enkingeni. Akhululeka mfethu, ngiyazi ikhodi. Eish. Hayi. Mfowethu, yabona lento yami lengikunika yona mfowethu. Ngifuna uyibambe kahle mfowethu. Angifuni ungifake enkingeni. Khululeka Thera mfethu. Thula khululeka nkabi yami. Mina ngindoda ongayithemba mfethu, ngeke ngize ngikwenzele ngaphandle. Ungabhediki ndoda amadoda ngoba hayi ngeke sizwane. Hayi ngiyabonga mfethu Thera. Ngizoqhamuka nalo mfethu ungekudala Thera. Okay, Alright, down, alright, down, alright down. ndoda. Niyibona kodwa into eseniyifake kuyona. Nganitshela anginikhuzanga, nganitshela ngathi musani ukwenza izinto ezinobuphukuphuku ngoba zonigaxelisa. Kunjani makunje? Ugwajo, ugwajo, uyagwajo. Ayingekho enye indlela mfethu, ngangizokwenza njani? Asikho isidingo sokuthi ibhizinisi likhane lenze lento enenzayo. Lento enenzayo ayikho. Mase siqhamuka nesixazululo esizosiza nje. Hayi fuck man. Okade bengangena noma yinini, angizi ngiyasho. Angizi ngiyasho, okade bengangena noma yinini. Manje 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 sobhadle ejele, okababhadle ejele. Ekuseni. Yeah, Nkosi. Yeah. Emagameni amathathu likayise lendodana likaMoya oNgcwele. uNkulunkulu umninimandla wonke, uNkulunkulu wena osemazulwini. Ngimlapha ke phambi kwakho Nkosi, ngumntwana Nkosi, nginokudlinza nginokuyithoba Nkosi. Nginokuyisola, nginokuzehlulela, nginako konke ongakucabanga uNkulunkulu empilweni yomuntu. Ngiwumoni Nkosi phambi kobuso bakho, ngiwumbulali wansono. Ngisho nonembeza uNkulunkulu olungileyo angiboni nanokuthi ngisenawo. Ushilo-ke baba ezwini lakho wathi baba noma zibovu zinjani asize nazo wena phambi kobuso bakho uzoyihlanza Nkosi. Thi konke engikwenzile ngikwenze ngoba bengifuna ukuthi ngenze impindiselo kubo bonke ababulali bakaThembi. Njengoba phela Nkosi uThembi lona kade sekuwuye okade seyiko konke kimi. Bengingenza noma yini uNkulunkulu ophilayo ukuze nami inhliziyo yami ihlezi inokuthula nenjabulo. Kepha-ke Nkosi lokho ebengikwenza bengiyitshela ukuthi yikona okuzoletha injabulo enhliziyweni yami kepha sengiyabona ukuthi isidalwa sakho awusidalelanga ukuba singenza okubi kangaka phambi kobuso bakho. Ngithetheleleke Nkulunkulu ophilayo izono zami njengoba nami ngibathethelela abonayo kimi. Ngiyacela Nkosi ulethe ukuthula emoyeni wami nenjabulo. Uphinde futhi Nkosi uhambele kuyo yonke imiphefumulo nemimoya yemindeni yonke yabantu engibonile uNkulunkulu olungileyo baze baphume imiphefumulo yabo ngesandla sami. Iba nami-ke Nkulunkulu ophilayo, iba nami Jehova Sebawoti. Bonakalisa ubukhulu bakho Nkosi enhliziyweni yami nasemoyeni wami. Ngiyathembisa Nkosi ukuthi-ke ngizohlala endaweni yakho yokukholwa. Angeke ngize ngiqhele endaweni yakho Nkulunkulu olungileyo nangonoma imimoya ivunguza ngamandla. Ngiyacela Nkulunkulu ophilayo ukuthi ungithethelele zonke izono zami. Uphinde Nkosi futhi Uhlanze leli gazi elingaka eligcwele ezandleni zami eliphume ngesandla sami kuze kube phakade. Amen. Bafowethu, siyabonga ukuthi bafowethu nibuka umdlalo wethu impindiselo. Ngiyathemba ukuthi ni-enjoyile, ibimnandi, abanye bathola izifundo nokunye okuningi. Njengamanje-ke bafowethu sicela ukubonga Ngiyathemba ukuthi wonke umuntu ola njengamanje usubscribe-ile ngoba lokhu bekuseyisiqalo ku-2025 kukhulu okuseza kambe kusezani kuseza umntanami ngenyanga nje ezayo kuzophuma i-trailer yefilimu ethi umntanami nakhona futhi bengisacela futhi sithengeni amadatha sihlezi sivivile ngalo ah kuzwakala ngathi inkabi yami kuzoba mnandi kuleli Smith TV kula uzosithola khona ngicela wena Jehova usifikelele ngensuku zonke no I'm not good kulento engithandazela ngizwe Cut. Ba right abamalambu ne ne reflector ba right. Yeah. Ubonakala kanje ukhumbu igcina ungabheki phansi ngaso sonke isikhathi ukhombisa ukuthi ukhuluma noma wakho ohleli ngapha. Take one. It's all right. Hayi guys, yazini, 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 yazini. Ake sifocuseni ke manje. On set. Scene 19. Take one. 3 2 1 and action. Eh, mfethu. Kancane. Sengigqoke lesigqoke ngaphucwa sona. Scene 9. Scene 9. Take 2. 3 2 1. Uscene 9. Cela ukuphuza amanzi mase ngibuye bese siqhubeka. Okay. Uzoyijwayela muthi bheka nje le, bheka le. Nami uyangixoxa la. Bheka le. Okay, direct. Scene 22. Take 1. On 3 2 1 and action. Sandile, Sandile, bambulele ubani? Bambulele bathathu. Bambulele ngani? Ngesibhamu. Eh. Labafana laba. Abakhona Sandile. Mashe izigqoko. Manje wama ngoba ngiyakushutha. Pause. Scene 20. Man, man. Uthathele ubhuti lo wena. Sin 20 indoda ehlina ngempela ke la mpela ngempela ngempela. 3 2 1 action. Ngisenzile manje ukhohle. Buka Wena wena. Wena usathelani isibhamu ngoba ngithi mina ngifuna Udutshule ubani? Udutshule ubani? Madoda. Nangu ukhohle uyenza udutshule. Angubongani Udutshule ubani? Udubulisa dubula ingane ubongani. Ngithi yabona ngani into osenzile khotsho. Wena hawu. Wena kuthi uthomkhulile. Angazi phapha wenzani. Amadoda. Bani ngoba wenza umsheni, wenza kanjani umsheni? Ngibongani ubongani. Bongani ufuqa isibhamu bongani. Wenza kanjani umsheni sisho? Wenza kanjani umsheni? Umsheni wenza kanjani? 2 1 action. Yabona inkinga usudalile manje khotsho. If useke uyokhuluma, ayokhuluma. Yabona inkinga usudalile khotsho. Ngiyayisa nje no. Azongibhedela yabona into oseyenzile wenzeni ma. Imina lo. Azombhedela. Udubuleleni. Wena wena wonke lona. Hey nezobulima bafana nezo. Ngizinyaniseba nini nezobusha. Thembi vuka, Thembi vuka, vuka, vuka Thembi. Thembi vuka Thembi. Usathathe white. Pause. Magcina, the time umbone yabona lalela nawe sisi. Ngicela ilontuze yabona the time uzwa ngazi ukuthi ke uthi ke ubani ushonile uhlahla namehlo. Hayibo uthokozani yabo nawe usuyaxakeka lapho uthokozani yabona nawe usuveza lokho nalokho nalokho kodwa ukhuluma wena ukhuluma isimagama. Umuntu okufonela ungabusasho ukuthi noba ngithi uyayibamba ifoni yao ngithi uyazi phela ifoni yakho yao hayibo uthini uthokozani asiqaleni phansi please baba Siqala phansi isiqalo. Direct scene 17 take 2 3 2 1 and action. Phendula action jimmy khona. Ish kancane ngicela uyithatha kabusha. Ngiyacela ish ngiyaxolisa. Set on set 3 2 1 and action. And action. Yeyla, yeyla. Yesaphendula. Awuze lelo shisana ohamba nalo lapho. Ubani shisana wena uzongijwayela baba ngitshela abafana bangingcolwa. 1 and action. Hey mampendulo nabasebenza kithi. Hayi, khululekani. Labo fafululani ngembe nenzibulu. Ayibona. On set. Ngishayile since 60 degrees. Oh yeah, papa. How 2 1 and action. Ukuhlebile intwana yami. Yona mfana wena uyenza intwana yami wena. Yini nonenkinga Uyenza intwana yami wena. Uyenza intwana yami. Uyenza Pendulo. Mthu. Ha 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 elomjida ayishaya impango lo. Usengaze dabulele mfana futhi kanjena. Yes. Cut. Ayisethu mfethu kwazi ngeke ngeke ngeke. Angeke mfethu. Angayisho manje tiyade kumele ayisho. Oh fuck. You won't find it. Understand asilontujile kakhulu. Okay, kumnandi. Mama nikizwa mama. Usiyaqala ke nina zinja khami la. Usiyaphendula lo ngapha nanti ibhadi lethu behleka bezibebhansana. Yabona usedle omunye hey lalela wena ungasibizi kanjani njani nginibe ngiyasondela uyasho ukuthi usenivezi indlela nithi eh usuthe into ongayazi yabona ukuthi dani ngibingelele nje ayibo ma ibhadi leli lithini leli khonde leli Nina lani baqale phansi net with the software la ngizovula khona mina baqala phansi nqa wena usulandela lona nto hayi lona nto ngumemeze vela nje samele 3 2 1 and action. Yini labo boys to girls ngangijwayela kabi mina neswana njengamanje uzonigwaza mina njengamanje neswana njengamanje ngasonigwaza ngicwale ngayo mina njengamanje. Ha you cute kodwa masucasukile baby boy. Hayi wena man kwaza lezi Philippine. Okay. Siwenza ngendlela engafaniyo nasiqale. Satisfied manje. Mntanami. Mntanami thokozane Use futhi Nabo nabo engathi uhlala phansi, uhlala phansi. Uhlala phansi. Nazo, nazo, qhubeka. Nazo, nazo. Ubuye ngathi ubuya kuye, ubuye ngathi ubuya kuye. Ngabhekana nenkankana inkinga. Kwenze njani sithanda sami? Sebengisabise ngesibhamu bangigijimisa ngombese indlela yonke. Usho labafana abayibiza ngamabululu abangcolayo. Bona impela. Oh, uzwa inkathazo napa abafana. Phephisa dala bakulimazanga kodwa. Sengiyakhumbula siyenze ngale ndlela. Sicathulo mfethu. Khothi sicathulo, guquka sicathulo ngikutshela. Angilo, angilo, angilo mfethu, angilo mfethu. Sek, khothi. Pause. Pause phela. Pause. Hayi asibuye phela manje ndoda ubangaka manje. Ayi kahle mfethu Mabonga, ume kancane ujahile mfethu. Hawu. Ngithi yabona kuhlupha lana ukwenzela umuntu ufefe. Angithi uthi kuhlupha lana ukwenzela umuntu. 2 1 action. Ngithi yabona inkinga usuyidalile bongani. Hey kahle wena Mabonga mfethu sanze kumele ngixolise ngithini futhi Ngithi manje. yabona manje sekumele sibhambe siqhumise phezulu. Ungeke kubona kuke kuke sashintsha. Hey nawe uyangibhora yazi ngelinye ilanga mfethu. Ayivale mntanakho mfethu yabo lapha. Eh kwenzakalani la? Hawu, fana futhi. Awufana futhi amasimba wena. Ye wena, lethela lesibhamu. Hawu fana futhi uvela manje mfethu. Lethela lesibhamu lesi. Sekumele sibhambe siqhumise phezulu. Ungeke kubona kuke sashintsha. Hayi usishaye ke phela nawe. Hawu. Yaze ngeke nisubanga umsindo. Hey. Eh, kwenzakalani? Hawu, fana futhi. Fana futhi amasimba. Ye wena, lethela lesibhamu. Kwenzakalani la? Uvelaphi? Hayi man, ngisho we ngakhohlwa nayo. Okay, qala. Qala la khona letha lesibhamu, qala. 1 action. Eh wena. Hawu, fana futhi. Lethela hawu. In 3 2 1 Hawu ye, nisenzani lesi sibhamu? Hawu, fana futhi. 3 2 1 Oh, Jackson wrong. In 3 Ngiyaqaleka manje. Cela usondele, sondela kuyena. Uright wena nanga ngimazi mfana futhi ungene nje yini inkohlo abana yini. 3 2 1 in action. Eh, kwenzakalani la? Hawu, fana futhi. Hey, fana futhi amasimba wena. Ye wena, lethela lesibhamu lesi. Uvela manje mfethu. Hayi wena, lethela lesibhamu lesi. Nina. Yebo futhi mntu.